Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kushone Abahlanu ngenxa yemvula E-Margate. Bahole imashi enokuthula abafundi baseMfolozi. Kanti lihlehlile lephoyisa elisolwa ngokubulala isinqandamathe. Izindaba ze1KZNTVNEWS fundelwa uSiyabonga wakadumani nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Imeya kamasipala iRenkonyeni uZodwa Mzindle uthi mkhulu umonakalo odalwe izimvula ezinamandla ezinethe ngesonto ebusuku E-Margate ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Lokhu kufakazelwe ingqalasizinda ecekeleke phansi kanye nemphefumulo emihlanu ekubikwe ukuthi ilahlekile. Kulaba ke abahlanu abathathu batholwe emotweni ewuhlobo lwePolo nokusola ukuthi bagugulwe amanzi abesebhlohweni. Ubonakalo bemkhulu umonakalo odalekile E-Margate ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal njengoba izolo bekunezimvula ezinamandla kanti njengamanje mbukeli umubuka ngakwesokunxele sami umonakalo bemkhulu njengoba isonto licekeleke phansi lonke ingqalasizinda yakhona. Kanti njengamanje mbukeli sinomnikazi wesonto okanye umfundisi abebekhonzela kulo ozosichazela ukuthi ungakanani umonakalo odalekile. As you can see, the entire half of the building has collapsed, and then basically where the pulpit is right now is where my keyboard used to stand, so that used to be the stage. All the chairs, all the instruments, everything was flooded away. We're looking at around 1.5, 1.8 million rands of damage. Kanti njengamanje sinemeya yaseRenkonyeni uZodwa Mzindle ohlola isimo ozosichazela kabanzi ukuthi njengamanje la sikhona kunePolo imoto yohlobo lwePolo etholakele la ngezansi enezidumbe ezintathu. Akazange azathatha isikhathi esingakanani, hardly 2 hours bese kunomonakalo omningi obosowuzwa abantu befona siphuma siya kobheka ezinye izindawo bese sivaliwe sengingasakwazi ukuthi kuhambeke kuzona. Kodwa ke la esikhona manje sithe sisayingale ku Link Road nangale ngaseMargate Beach sezwa kuthiwa asiphuthume sobheka ngapha. Uma ngabe sesithi siyafika ke khona la ku highway sekunale Polo leli la singeke siyidalule number plate yalo la ezihlahleni ngaphakathi nasemanzini gcwele namatshe kubese ke kuyona phakathi kwaphuma idumbu ezintathu esingakuboni kahle ukuthi ezobani noma ihlobo luni umuntu wesilisa noma wesifazane but kuyabonakala ngokubuka kwebheka ukuthi ukhona nomuntu omncane okuwumntwana. Kunezimoto ezibhajwe ngaphansi kwamabridge nemigwaqo elimele ngaphakathi edolobheni. Sinama pump station lapho alimele njengamanje kusenzima ukuya khona kodwa sizozama ukuthi siyofinyelela kuona ukuze sibone ukuthi ungakanani umonakalo. Njengomasipala sisaconductor iassessment ezositshela ukuthi umonakalo uzodinga amamiliyoni amangakanani amarandi kodwa kuyabonakala ukuthi mkhulu kakhulu umonakalo. Siswami ukusichazela mhlawumbe ukuthi kwenzakalene ekhaya siyabona amanzi agcwele endlini nanomonakalo odalekile ukuthi ungakanani mhlawumbe. Umonakalo odalekile mkhulu kakhulu mkhulu kakhulu. Kumoshakele ifurniture, imibhede, like the entire house is flooded. It was flooded nje izolo. Umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uzokhipha isixwayiso sokuthi sazoqhubeka izivule ezinamandla phakathi kwamasipala waseMdoni, iTheku, iRenkonyeni kanye naseMzumbe. Lo mbiko benwethulelo zamando sicele ngiseMargate. Abafundi besikhungo sekolishi eliqeqesha amakhono umfolozi.1KZNTVNEWS kumagatsha alehlukene babe nemashe nokuthula namuhla ngenhloso yokuhambisa uhlu lwezikhalazo zabafundi kuthishanhloko waleli kolishi. Usanele Mvelase wesigungu esimele abafundi uthi babanika amasonto amabili nje kuphela ukuba baphendule kuhlu lwezikhalazo zabo. Ezinye zazo ezihlanganisa ukudla kwabafundi, ukungabibikho kwamanzi, imali yoxhaso lwabafundi uNSFAS nokunye. Abafundi abaqhamuke emagatsheni ahlukene aseMfolozi.1KZNTVNEWS okuyisikhaleni campus, Mandeni, Sondumbili, Isithebe, Ristec namanye babe nemashe nokuthula yokuhambisa ke uhlu lwezikhalazo zabafundi kuthishomkhulu waleli kolishi. Izikhungo zemfundo ephakeme eziningi ke sibhekene nenkinga yokungakhokhelwa imali yoxhaso evela esikhomeni esilekelela abafundi uNSFAS nokunye okubhekene nabafundi.
Manje la sisilayo ema-ofisini ase-central sizosubmit memorandum kunama-demands afunwa ama-student in terms of textbooks, in terms of ukuthi service provider must pay so that bezokwazi ukuthi kungabi nale-associate ukuthi njengamanje siyafunda iviki lokuqala sireportela ukuthi ama-meals awatholakali, siyafunda sithi masifunda sitholakala ukuthi amanzi awasekho ecampusini. So as a student leadership sihambe nama-student athi ama-student afuna ukuyimashela isubmithele memorandum ku-central management because sebebonile ukuthi leyo ukuthi behlezi bethumela ngama-emails ayifiki on time abayibuyisa i-feedback. Sesibanikezile ama-demands ethu kunezinto eziwu-5 esiphoqile ukuthi abazenze sometime. Njengoba sazi ukuthi umfolozi unama-student aka-disability lawo ma-students lawo anama-resources afanele bawasebenzise ukuze bekwazi ukufunda. So siwatsheleke i-management ukuthi in 2 weeks lawo ma-student mali ethola izinto zawo ngendlela e-right. Siyabona ukuthi imali mayengene ecampusini abaprioritize idingo zama-student. Sidemanda ukuthi-ke njengamanje from going forward they must allocate ama-funds ngendlela e-right ifike kubafundi, service delivery ifike kubafundi. Labafundi babanqumeleka amaviki amabili kuphela ukuba-ke abaphathi baphendule kuhla lwezikhalazo zabo. Elile ukuthi management lokho kukhona njengamanje njengeencwadi sekwazi ukuthi ingcosana yazo ifike abayithathe lezo ncwadi zibuyele zingene ama-campuses zingalokhu isilela e-central because if uma ngizoconfirma nje last week sayisukela thina siyisikhawu campus seza la ecampusini e-central office afese sayithathela iy'ncwadi lezi ncwadi zibhilonga abafundi ziqunyeleni ecampusini because fanele ngabe zema-campusini onke safese sayithatha sithi njengamanje management ayenze sure ukuthi izama ukukhava lesi sikhathi sesilahlekile already ukuthi abafundi bakwazi ukubhala on time bephase futhi benze sure ukuthi zonke lezi zinto edinga abafundi immediately bayideliver on time. Ungqongqoshe umnyango wezemfundo ephakeme kuleli uDokotela Blade Nzimande umemezele ukuthi-ke ulihlakazile ibhodi lesikhwama esixhase abafundi ngezimali u-NSFAS yize-ke kunjalo labafundi bathi-ke vele sekusondele ukhetho lena-ke kungenye yezindlela zokuxosha amaphuzu njengoba kuyokhethweni. Into ithi nje bafethu siyazi ngama-election u-ANC wenza ngayo yonke indlela ukuthi ubamba ama-numbers awo njengamanje siyi-youth sithi u-ANC ususifeyilile siyazi ukuthi ukudisbanda noma ukuxosha amalunga ka-NSFAS into azoyenza lento uzofika umhla ka-29 May uma kusuka lapho uzophinde buyisele the very same people abasinikeza ama-issues thina sithi kwa-ANC wonke must fall sizona sizokwazi ukuthi sithole abantu abazokwazi ukucabangela ikusasa labafundi. Lolu hluke besalamukela uthisha omkhulu walesi sikhungo. I acknowledge that I received the memorandum from the Student Representative Council submitted to senior management. We will respond as per the request issued in the memorandum. Lezi izindaba z1KZNTV ngenguSamdusweni Nqulunga ngiseRegis Bay. Sizolalelwa mhla zingama-29 isicelo sebheyili sephoyisa likamasipala weTheku uSizwe Ngema obekwe icala lokubulala ngenhloso uBianca Khuzwayo naye obeyiphoyisa lalo masipala. Phambilini-ke uNgema ubelwe indaba yokuthola ummeli njengoba isicelo sakhe esokumelwa-ke ummelwa mahala singaphumelelanga nokwenze kwabambezeleka ukufaka kwesicelo sebheyili yakhe. Umndeni wephoyisa likamasipala weTheku uBianca Khuzwayo obulawe obeliso lakhe ngasekupheleni kwenyanga eyedlule uSizwe Ngema naye obeliphoyisa lalomkhandlu uphumile obala ngokuhlukumezeka kukaKhuzwayo obekwenziwa uNgema. We had to abusive is just that ingane bingafuni ukuthi thina abadala sazi kodwa sibonile ukuthi ekugcineni ngalolu suku ambulala ngalo ngoba wayesebizile umamncane wakhe esifuna ukukhofa everything kwasho ukuthi ke usembuleleke. As I've said before ukuthi umthetho uthatha indawo yawo thina nje sizoza ukuthi bathini then we'll come and attend. Kubhlungu kunjalo ngoba phela njengoba lokho edonsi icala lokho edonsi icala lokho edonsi thina silahlekele ku painful but we don't have any control umthetho owazi ukuthi wenzani but esikufisa igcineni ijustice. Umsolwa ungene enkantolo ebigcwele abebezokweseka umndeni kaMufi eshesha elokho ewahlume njalo phansi amehlo. Namuhla bekungokwesithathu uNgema evela kule nkantolo njengoba phambilini ubesalwa impi yokuthola ummeli wamahala okuveleke ukuthi kakuphumelelanga kanti-ke namuhla kuvele ukuthi uzomelwa okhokhelwayo. Umshushisi uvezeke ukuthi umsolwa ubhekene necala lokubulala uKhuzwayo ngenhloso kanti bazokuphikisa ukucela kwakhe ibheyili. Umndeni kaMufi uvezeke ukuthi kakukho ukuxhumana okwekwenziwa umndeni kaMsolwa kanti bathi-ke kabafuni nokubona ngenxa yesenzo sendodana yabo.
Athi kungcono khona ngoba vele ngisho bengeza bazokwenzani bazothini ngoba vele lo mfana lento wayiplana izinto enjalo wayiplana asazi ukuthi ingane yethi menzeni yabona according to our understanding ithina uBianca akekho talkative kusho ukuthi lo mfana was manipulative to ingane izinto enjalo so wayese yabona ukuthi mayiseqedile ukuyimanipulate ngcono ayibulali maye happy it's okay. Kuzokhumleka ukuthi uNgema wagwaza wabulala ukhuzwayo okuvela ukuthi ube intombi yakhe kwelinye lama-flats enkabeni edolobha eTheku wabesenameka ivideo kakhuzwayo ekhipha ukugcina umphefumulo enkundleni yezokuxhumana. Kuke kwaba nokuphakama komoya kwelinye ilungu lomndeni kamufi libhekise kwabezindaba libabuza ke ukuthi ukukhuluma nabo kuzowusiza ngani umndeni njengoba bona beshonelwe. Kepha ke omunye womndeni ulehlisile umoya. Umsola kulindeleke ukuba abuye ngasekupheleni kwenyanga ukuzofaka ke isicelo sakhe sebhayili. Indabeni ze1KZNTV kubi uNtombi khona Mvubu ngiseThekwini. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uNomusa Dube-Ncube ukhuza isihlava sokuqolodelana kwamalungu amaqembu ezepolitiki uma kunemicimbi kahulumeni. Ukusho lokhu ngesikhathi ke kuqhubeka umcimbi kahulumeni lapho bezonikelela khona amabhizinisi abedinga uxhaso ngezinsiza zokufula amabhizinisi abo endaweni yaseMzumbe kuWard 11. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal ukhuza isihlava sokuqolodelana kwamalungu amaqembu ezepolitiki ahlukene uma kunemicimbi kahulumeni. Ukusho lokhu ngesikhathi ezokwethula izinsiza ezizofukula amabhizinisi ehlukene eMzumbe kuWard 11. Umsebenzi kahulumeni ugcine sekuyinkundla yokuqolodelana nenkundla yokubukelana phansi. Ngiyocela nje ukuthi abafowethu bakakhongolose nabafowethu kakhulukazi beqembu leNkatha Freedom Party nabakakhongolose sicele nje ukuthi cha makumcimbi kahulumeni sicela kube umcimbi kahulumeni ninayo imicimbi yenu yama-political parties ningagqoki izibhathu zenu siyacela nje ningayigqoki emcimbini kahulumeni. Iqhuba uthi kubalekile ukuthi umphakathi usebenzisane namaphoyisa ukulwa nesihlava sobugebengu kulesifundazwe. Ubugebengu budlange kakhulu kwisifundazwe sakithi saKwaZulu-Natal. Sibonile ukusebenza okuhle kwamaphoyisa la esifundazweni sakithi saKwaZulu-Natal. Kodwa esifike sakuthola laphaya okusishaye umxhwele nokusijabulise kakhulu ukuzimisela komphakathi ukusebenzisana namaphoyisa kanye futhi nokuzimisela kwama-community police forum nokuzimisela kwama-community safety committees ukusebenzisana namaphoyisa nezinhlaka zonke ukulwisana nobugebengu. Uthi singanqandwa nesihlava sokuhlukunyezwa kubulawa abantu besifazane nezingane uma umphakathi uzobambisana. Siyeke sasesishaya ikhwelo lokuthi siyacela emphakathini wonke ukuthi ake sonke sisukumeni silwisane nokuhlukumezwa kwabantu besifazane lokhu okubizwa ngokuthi i-gender based violence, ukulwisana nokuhlukumezwa kwabantu besifazane kanye nogogo kanye nezingane. Likhulu kakhulu izinga noma liyanyuka ilanga nelanga usuku nosuku izinga labantu besifazane abanukubezwayo abashaywayo abahlukumezwayo kwisifundazwe sakithi saKwaZulu-Natal. Sithi umphakathi wakithi asiyeke ukuthi sithule sibona umuntu wesifazane ehlukunyezwa. Lo mbiko benwethulelo zamando sicele kwezindaba ze1KZNTV ngisemzumbe. Kuleli iqophelwa ke sihlabe ikhefu uhlangabezene kanjani masibuye. Asibingelele siphinde sikwamukeleke embukeli mongabeke usabukela izindaba zethu nazi izihloko zezindaba ezihamba phambili namuhla. Kushone Abahlanu ngenxa yemvula E-Margate.
bahole imashi enokuthula abafundi baseMfolozi. Kanti lihlehlile lephoyisa elisolwa ngokubulala isinqandamathe. Uthukile umphakathi waseMbubu eSweetwaters eMgungundlovu kulandela ukutholakala kwesidumbu ehlathini. Ngokusho kwenduna kule ndawo umxolisi Mwelase, isidumbu sitholwe ngabantu abebeyogawula izingodo. Umwelase uthi lokhu kushaqe kakhulu umphakathi ngoba indlela isidumbu besiyiyo siyatshengisa ukuthi ke besesihlale isikhathi eside kakhulu silahliwe. Ushaqekile umphakathi waseMbubu eSweetwaters uvuka ngezindaba zokutholakala kwesidumbu sowesilisa ehlathini egcebeni. Induna iyanaba okusho ukuthi izolo ngithe nje ekhathi zasekuseni ngithi ngiyaphuma kwafika umfana wasendaweni wazothi baba ngithola umbiko la kuthiwa lapha egcebeni ehlathini kutholakale umuntu khona oshonile akaziwa ingabe sengithi ngoba sivele sinohlelo luthise besiza ngakhona namakhansela ngabe sengithi hayi ngiphuthume khona hayi kisiphuthumile ke khona awusiyafika ngempela nangu khona umuntu ugoqiwe ngengubo nje embili wabekwa nje eceleni komgaqo lo mawubuka nje ubona lapha ehlathini iwona lemgaqo kade kuyikhona hayi sase sibingizama ukuthola amaphoyisa ngafonela hayi ngenhlanhla kanti abesekade sifonelekile afika amaphoyisa seplaces le athe mayifika kwazi ukuthi ke nathi kasikwazi ukumthinta simvule kufanele kuze kufika bazoshaya izithombe nani bayi salinda ke namaphoyisa agcine efikile amaphoyisa lawa ezithombe ashutha kayi kwasebemvula ayisivula mayevulwa hayi asimazi endaweni umuntu wesilisa nje begqoka ibhluku elimnyama engathi lisadangara libhobokile ngaphansi kusho ukuthi neskipa sasimhlophe ayisigqokile la engalweni ngazi ukuthi wayekade futhi ebhandishile amasokisi abewagqokile belinye ngazi ukuthi libovu linokuyelo elinye liwomunye nje umbala ebelalisiwe nje ebhekiswe phansi ebekwe nje eceleni komgaqo. Mwelase uthi isidumbu besibukeka engathi sidala ngendlela bese kuyiyo nokubukeka eyiyona bekubukeka engazi ukuthi besehlalile isikhathi ngoba isehlathini la nalabo bambonile kade bezozigawulela ingodo nje kusho ukuthi basebethi hayi noma kuthiwa umuntu lo ngoba bekubonakala ukuthi ingubo ebegoqwe ngaze embili zona bese zinamathele nje sesiqinile futhi ngoba uthe noma eqaqwa wabona ukuthi uyaqaqwa nje kodwa hayi kungeke phela ingubo mangabe kade umgoqa manje umuntu iqine. Umphakathi uthukile ngezinga lobugebengu endaweni. Ukhulu kakhulu uvalo kubantu futhi abasazi ukuthi yini asizoyenza ngoba sizama ukuvibika ngayo yonke indlela nje ensukwini ngolwesihlanu khona kuleya ndawo nje njoba nisifice khona kuqhamuka imoto zijahana zidubule enye idubula ngemumva idubula enye ngaphambili kanti laba ababentshontshe imbuzi bayiqathazile nje enye imbuzi lapha kuthina lapha emgaqweni asibazi futhi ukuthi abalaphi labo bantu into ebhlungu ukuthi kugcine kuzokwenzeka ubugebengu endaweni yethu kube sengazi ukuthi manje indawo yethu indawo enebugebengu kanti basuka kwezinye indawo abantu. Amaphoyisa esifundazwe KwaZulu-Natal athunyelelwe imibuzo kepha angaphendula ngesikhathi. Ezindabeni ze1KZNTV ku-Ayanda Dube iseSweetwaters eMgungundlovu. Umeka kamasipala ithe kumxolisi Khawunda uthi ke noma zikhona izingqinamba ngenkinga yamanzi eThekwini kodwa isaqhubeka imizamo yokuthuthukisa ingqalasizinda ukuze amanzi nokuthuthwa kwendle kuzohamba ngendlela efanele. Ukusho lokhu kade ethula inkulumo yakhe emcimbini nosomabhizinisi kade bekhuluma ngezinhlelo zesabelo mali sonyaka ku-2024-2025 nentuthuko edidiyelwe. Ngesikhathi kuqhubeka lenkulumo ngxoxo njengoba umasipala uqhubeka wenza izigcawu zokulalela imbono yomphakathi ngodaba lwesabelo mali sonyaka u2024 kuya ku2025 kule nkulumo ngxoxo usomabhizinisi bibanje namhlanje kuseni udaba lwamanzi ugesi nalo alisalanga ngaphandle njengoba labo somabhizinisi bethi umasipala uzomela ayibhekisise noma ayibuyekeze indaba yokunyusa ukhokhelo kwamanzi kanjalo nogesi. So we would like you to reconsider the higher increased tariffs. We would like you to the increase for electricity to remain in line with NERSA and not be increased. I think also the water increases are a little bit too high. City manager, mayor, and your team, we've had various engagements with you to say we can help if we can partner together. So
we would like to really go back and re-engage on those aspects. Second issue is around the water. Again, I see this budget of almost 780 million towards the water infrastructure. The issue we have is the meters. So the municipal meters break down and an estimate is done. And then you pay on the estimate. And then later, somebody picks up that what they billed us is less than what we should have been billed, and then you get a bigger bill, and then there's arguments that happen. And then the more we try to realign, I mean, it delays your revenue. So can the city just maybe take top 20 customers that use the most water and just ensure that the water meters are working and accurate all the time, so that you don't have revenue delay, and we also don't feel like we don't know where we stand with the water bill. Thank you. Ukhawunda uthi kulesabelo mali eningi imali izongena ekuthuthukisweni kwengqalasizinda. Ladies and gentlemen, the total proposed budget for 2024-2025 financial year is 67.3 billion rands, with an operating budget of 59.7 billion and capital budget of 7.6 billion rands. A substantial amount of this budget will go towards refurbishing and upgrading our electricity, water, sanitation and roads infrastructure. Okunye kuvesile uchaze kabanzi ngezizathu ezidala ukuthi lo mkhandlu ulahlekelwa amanzi ngenxa yokuvuswa kwamapayipi. Kutebokho Sibisi wezindaba ze1KZNTV kuChannel 261 ngiseThekwini. Umholi we-ACDP esifundazweni KwaZulu-Natal umbhishobhu Eric Manqele uthi ukholwa ukuthi iqembu labo lizokwenza kahle kwisifundazwe okhethweni likwaZwelonke ngenyanga kaNhlaba. Ekhuluma nethimba lezindaba le1KZNTV ngenkathi benesithangami nabezindaba kwaDukuza, uManqele uveza ukuthi abathukile ngokuvumbuka kweqembu elisha iMK Party. Kusele izinsuku ezingama-43 ngaphambi kokuba kusingathwe ukhetho lukazwelonke mhla zingama-29 enyangeni kaNhlaba, kanti amaqembu ezepolitiki alokhu eqhubeke njalo nemikhankaso yawo. Iqembu lamakholwa i-ACDP ithi lapha esifundazweni KwaZulu-Natal isikulungele ukuyokhethweni futhi ibona izokwenza kahle kakhulu. Njenge-ACDP sesilungile ukuthi sihambe siyokhethweni. And siyamuza uNkulunkulu uhamba nathi futhi songena naye okhethweni. Futhi siyamuza uyasitshela ukuthi sizokwenza kahle. Njenge-ACDP sizoqopha umlando KwaZulu-Natal. I-ACDP izokwenza into engakazi yenze KwaZulu-Natal. Ngakho siyamethemba uNkulunkulu uzoba nathi nabantu futhi bazoseseka. Amakholwa njobe sikhuluma nje manje asithukuthela yaveva, afisa ukuthi ngabe kuyovotwa manje efake ivoti lakho amakholwa. Umholi waleli qembu esifundazweni KwaZulu-Natal umbhishobhu Eric Manqele ekhuluma nabezindaba kwaDukuza uthi abanalo uvalo ngeqembu elisha iMK Party nelibonakala linesasasa kwabaningi. Ukhetho lona mawulibuka ngiyezwa abantu bakhaliswa iMK. Thina njenge-ACDP akudikizi ngisho inqulu njengendaba yeMK. Ngoba vele iMK bekuvele kungabantu baka-ANC. Manje uma u-ANC futhi thina siyambonga uNkulunkulu ngokuthi u-ANC uyikhombisa ukuthi ungabantu abanjani. Ngoba uma bedlana bodwa, how much more ke kubantu. uManqele uphinde wasola inhlangano ezimele yangamela ukhetho kuleli IEC ngokungenzi kahle. U-IEC alukho ukhetho olungaba khona engilwaziyo mina lokho ngaqala ukuvota ngo-1994 alukho ukhetho u-IEC angenzi into ekhombisa ukuthi unesandla la sokuthi kuwina iqembu elithile. Ngakho ke ayikho into ebhekile esingayikhuluma ngo-IEC.
ubukeka uya ngokushuba umkhankaso wamaqembu ezepolitiki njengoba esabalele isifundazwe sonkana ezama ukunxenxa abavoti. Izindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo kwaDukuza. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu sihlangabeze nengosi yezomnotho masibuya. Nina benkonjane edukele ezulwini ezinye izidukele emafini siyakubingelela siyakwamukela mungabe usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezifolosayo namhlanje. Kushone Abahlanu ngenxa yemvula E-Margate. Bahole imashi enokuthula abafundi baseMfolozi. Kanti lihlehlile lephoyisa elisolwa ngokubulala isinqandamathe. Kuleli qophelo singena sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli u-18.84 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-20.07 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe libe u-23.50 maliqhathaniswa nopondo waseBrithane. Igolide ke lona lingu-$2,353.27 i-ounce kuthi uwelo ongahluziwe ube u-$90.45 umphongolo. Ake siphinde sikubhekele engosini yezemidlalo. Umqeqeshi we-Orlando Pirates uJose Riverio uthi ufisi iqembu lakhe lenza okufanayo kwimidlalo yeligi njengoba lenze ezibukwayo ngokuvalele nethina amagoli amaningi kwi-Nedbank Cup. IPirates ke sekumele inqobe imidlalo emibili kuphela ukuze izokwazi ukuvikela lenkomishi enqobe ngesizini edlule. Ngempela sonto ezimnyama zishaye amaZulu ngamagoli 4-2 kumdlalo wokuya kowandulelo amanqamu alomqhudelwano obuse Moses Mabhida Stadium eThekwini. Emidlalweni emithathu Nedbank Cup iPirates ishaye amagoli ali-18 yangenelwa ke amagoli 2 nje kuphela. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama ondlela zimhlophe ngeziguqise bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.